أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. وقال تعالى في القرآن المجيد: يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. Ma-Afrika mahle, abadala nabancane, omkhulu nogogo, obaba nomama, abafowethu nodadewethu. Ngiqala ngokubingelela njengokwenjwayelo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uyakhuluma kwiQur'an engcwele ukuthi kufanele sesabe lelo langa lapho abantu bayobe behlukaniswe ngokwemikhakha yabo noma ngokwezinhlangano zabo abakade beyizo bephila emhlabeni, bemiselweni liyuraw a'malahum, ukuthi baboniswe izenzo zabo. Kwenye iverse engikhulume ngayo engiyiquotile, Allah uthi lelo langa lelo bonke abantu bayobe bemile phambi kaMdali wabo okuyena obondlayo. Uma ngabe ngiquota lama verse la kwiHoly Quran, ngingakangeni odabeni, ngicela ukuqala ngokubingelela ngithi ukuthula kube kini nonke, nomusa nezibusiso zika Allah umvela qala noma umveli nqangi zibe phezu kwenu nonke, zehlele phezu kwenu nonke ma-Afrika amahle. Ngicele futhi ukuthi umvela qala asivula amehlo, asiphe amandla ukuthi sibe abantu, silibone iqiniso, sizokhona ukuthi sihambe ekukhanyeni. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ke ngendaba enkulu. Ngifuna ukukhuluma nge-rape bafowethu. Ngifuna ukukhuluma ngokudlwengulwa. Konakele ingane zakwethu ezwenikazi lase South Africa. Abantu baphenduka izilwane, abantu bafele unembeza. Manje lama verse engiwaquotile abhekene nawe wena mdlwenguli, nawe wena ukuthi sekudlwengulwe ingane yakho bese ukhubezela iqiniso ngenxa yokuthi uzuza okuthili kuloyo mdlwenguli loyo, noma ukhubezele iqiniso ngenxa yokuthi umdlwenguli umuntu oyilungu lomndeni, noma ukhubezele iqiniso ngokuthi ngoba usaba ukuthi umdlwenguli umuntu oyesatshwayo emphakathini. Ake ngikhulume ke ngokudlwengula ukuthi makuthiwa umuntu uyadlwengula kusuke kukhulunywa ngani.
khona umuntu nomuntu okwenzayo lokho nosacabanga ukwenza azi ukuthi mayenza leyo nto leyo usuke enzani. Nawe wena ongakadlwengulwa noma osacabanga ukudlwengula wazi ukuthi kwenzakalani empilweni yakho noma empilweni yaloyo muntu loyo osuke umdlwengulile noma kuwe wena mdlwenguli. Okokuqala, umuntu odlwengulwayo isilwane akuyena umuntu. Igama ukuthi umuntu ngoba unenyawo embili. Akekho umuntu owazalwa ewumdlwenguli, kodwa ungenwa yiloyo moya loyo kaSathane, umoya weyikhova, umoya wamadimoni, umoya wamadlozi. Yiwona-ke lo owenza ukuthi lowo muntu loyo ebese ethatha isinqumo sokuthi akadlwengule. Lalela ukuthi what is rape? Yini ukudlwengula? Ukudlwengula ukulala nomntwana womfana noma wentombazane ongakafiki eminyakeni yakhe yobudala noma ngabe nivumelene, ungamfostanga ngenkani, kodwa ngoba loyo mntwana loyo akafiki eminyakeni yakhe yobudala walala naloyo mntwana loyo, yilento abayibiza nge-statutory rape. Umdlwengulile lowo mntwana noma ngabe nivumelene, okusalayo underage. Ukudlwengula ucansi olungekho emthethweni oluhlanganisa abantu ababili, umdlwenguli nomdlwengulwa. Umdlwengulwa udlwengulwe ngenkani, wenziso ento angayithandi, ngapha uyasatshiswa. Loyo muntu loyo udlwenguliwe ngoba noma engayikhulumela unjandini lo owenza lento le uyenza ngenkani futhi wenzani, uyamesabisa. Ukudlwengula ukulala nomuntu ogula ngengqondo, umuntu ohlanyayo. Mawulale naloyo muntu loyo umdlwengulile, umdlwenguli, ngoba asibanga khona isivumelano phakathi kwakho naye. Akazi nokuthi wenzani kuye, njengoba ulele naye nje uyamdlwengula loyo muntu loyo. Ukudlwengula ukulala nomuntu ophazamisekile ngokomqondo, hayi ngoba ehlanya, ngoba umqondo wakhe uthatha kancane, uthatha isikhathi ukubamba izinto. Walala naloyo muntu loyo, anivumelenanga naye, akazi nokuthi wenzani loyo muntu loyo. Mawulele naye uyamdlwengula loyo muntu loyo. Ukudlwengula ukulala nomuntu odakiwe engazi ukuthi ulele naye, ningavumelananga, uyamdlwengula loyo muntu loyo. Anizange nivumelane, udakiwe, akazi nokuthi wenzani kuye. Ukudlwengula lokho. Ukudlwengula noma ngabe umuntu uthandana naye kodwa wamshaya, walala naye ngenkani engafuni, ukudlwengula lokho. Ukuze umuntu adlwengule, ngiyaphinda futhi, usuke engene umoya kaSathane, usuke engaseyena, usuke engene umoya wamadimoni, umoya wamadlozi, umoya kaSathane, umoya weyikhova, okuyiwo manje osumcindezela ukuthi makenze leyo nto leyo azoyenza, angasaboni nokuthi phela ingane le eno2 months zelwe, eno2 years zelwe, eno3 years zelwe, noma kuwumuntu wesimame osemdala, kodwa ngimfosta ngenkani, ngiyamesabisa.
angivumelananga naye ukuthi ngenze lento le engiyenza kuye. Angiphinde, ukudlwengula ukulala nomuntu ngenkani engafuni, engavumelananga nawe, ngokuthi wena wenzani, uyamesabisa, umesabisa nangokumbulala. Ukudlwengula ke lokho, umuntu avume ukulala nawe ngoba esabela impilo yakhe. Ukudlwengula ke lokho. Ukudlwengula abantu ababili abashadile, kodwa omunye wabo akavumanga ukuthi alale nomunye wabo. Unkosikazi wakho mayengafuni, mayethi namhlanje angizimiselanga ukulala nawe, wena bese uyamforce ulala naye ngenkani, bese uthi mina ngikushadile, ngakhiphela amalobolo, angibakweledi kini, ngizolala nawe ngenkani. Ukudlwengula lokho. Nawe mama, indoda yakho mayethi namhlanje ngikhathele, wena umforce uze umesabise nangokuthi uzomdivorce, nangokuthi uzomncisha imali, nangokuthi ngeke usamphekela, bese elala nawe ngenkani engazimiselanga ukulala nawe. Umdlwengulile loyo baba loyo. Ukudlwengula ukuphoqa umuntu ngenkani ukuthi adayise ngomzimba wakhe. Umphoqe ngenkani lo muntu loyo, bonke labo bantu labo abalala naye bayamdlwengula ngoba ubengafuni, wena umphoqe ngenkani, wamesabisa ngokuthize. Mhlawumbe umesabise ngokuthi uzobulala ingane yakhe, mhlawumbe umesabise ngokuthi uzohlukumeza abanye bomndeni wakhe, wase eyavuma ukuyodayisa ngomzimba ngoba wena umphoqa ngenkani. Labo bantu labo abalala naloyo muntu loyo bayamdlwengula loyo muntu loyo. Ukudlwengula ukuthumba umuntu wesimame noma umuntu wesilisa bese umenzisa ucansi olungekho emthethweni ngenkani. Ukumdlwengula loyo muntu loyo wesimame noma loyo muntu loyo wesilisa. Omunye umuntu angazibuza ukuthi umuntu wesilisa udlwengulwa kanjani. Umuntu wesilisa udlwengula ngokuthi alale nawe ngenkani engafuni, uyamdlwengula loyo muntu loyo wesilisa. Njengoba nawe wena muntu wesimame noma leyo ngane leyo okulalwa nayo ngenkani ingafuni, ingazi nokuthi kwenzakalana empilweni yayo, uyayidlwengula leyo ngane. Naloyo muntu wesilisa, naloyo mntwana loyo, wena muntu wesimame othatha lo mntwana womfana umncele ngaphambili, noma uthi wena lo mntwana womfana akakuncela imomozi, uyamdlwengula lowo mntwana loyo womfana. Noma wena muntu wesimame ulala no-boyfriend yakho ngenkani ingafuni, uyayidlwengula. Noma wena muntu wesilisa uthatha umntwana wentombazane omncane umenzisa i-blow job, uthi akakhothi bafana yakho, uyamdlwengula loyo mntwana loyo. Ukudlwengula ukuthatha umuntu njengalento abayenzayo abathi human trafficking, bathathe abantu babase emazweni aphesheya bayobenza ama-sex slave, bayobenza izigqila zocansi. Ukumdlwengula loyo muntu loyo, ukumehlusa isithunzi. Ukudlwengula umuntu ukwehlisa omunye umuntu isithunzi, aphelelwe isithunzi, azenyanye yena, uyamdlwengula loyo muntu loyo. Ngikhulume ngokudlwengulwa ke manje ngani ngokocansi. Ngisazongena ukudlwengula kwezenzo, hayi manje ngokocansi. Ake ngiqhubeke ngokudlwengula ngani ngokocansi.
Ukudlwengula akusiwukuthi kuphela isitho sakho somzimba zihlangane ngokobulili. Akukhona ukudlwengula kuphela lokho. Ukuthi izitho zenu zomzimba owesilisa nowesifazane zihlangane ngani ngokobulili. Kodwa ukuthi uphoqe umuntu ngenkani ukuthi akukhothe umphambili noma akukhothe imomosi noma akukhothe inkomo, lokho kuseyiko ukudlwengula lokho ngoba umfoste ngenkani. Noma ukuphoqa umuntu ukuthi usebenzise lento lezi nizibiza ukuthi ngama-artificial sex organs, lezi zamadlala, lezi zeplastiki, lezi zerabha. As long umfostile loyo muntu loyo ukuthi umenze ngaleyo nto leyo uyifake esithweni sakhe sangasese, uyamdlwengula loyo muntu loyo ngoba anivumelelanga. Yi-rape nayo leyo. Noma ufoste umuntu wesilisa noma umfana, wena ungumuntu wesimame, ukuthi athathe isitho sakhe sangasese noma athathe ibafana yakhe, ngizama ukuhloniphisa njalo, noma athathe ibafana yakhe ayifake phakathi kwamabele akho ngaphandle kokuvumelana naye, be it is your husband, be it is your boyfriend, be it umntwana kadadewenu, be it umntwana kamfowenu. Wamenzisa leyo nto leyo ngenkani engafuni, wathatha ibafana yakhe wayifaka phakathi kwamabele akho, ukumdlwengula loyo muntu loyo. Sengena kwezinye ke inhlobo zokudlwengula. Uma ngabe uzokhuluma umuntu kabi ekhampanini ngoba ufuna ukumxoshisa, nangempela axoshwe loyo muntu loyo, umdlwengulile loyo muntu loyo ngoba wenzeni? Wehlise isithunzi sakhe, umkhulumele into angayenzanga, umphoqile ukuthi axoshwe ekhampanini engazange ayenze lento leyo othi wena wenzeni? Uyiyenzile. Umdlwengulile loyo muntu loyo. Uma ngabe wena uvumelene nomuntu ukuthi niyangena ku-business bese nihlanganisa imali nivule i-business, bese wena uyayidla leyo mali leyo, usuyidla yedwa, yena awusamniki ingxenye yakhe, lowo muntu loyo wenzeni? Umdlwengulile, umhlukumezile. Uma ngabe kunomuntu okubambise something noma okuthembe something, noma mhlambe ngeimali zabantwana bakhe, noma mhlambe ngemali yezintandane, kwathiwa wena igade le mali yezintandane, bese uyayidla leyo mali leyo, wena usiphulile isethembiso, uyidlwengulile lezo ntandane lezo ngokuthi udla imali yazo, uyihlukumezile. Ukuphula isithembiso. Nivumelene nomama be-society noma bomama benhlangano ethize, njengalabantu laba ababeka imali unyaka wonke beyibekela igroza, bese ukuthi mangabe kuphela unyaka sekufanele bayoshare lawo magroza layo, wena imali ade ifakwa e-accountini yakho usuyidlile leyo mali leyo, ubadlwengulile labo mama labo. Uma ngabe wena ungumphathi wenkampani ethize, uthembise abasebenzi bakho ukuthi uzobabhadala imali engaka, uma kufika isikhathi ukuthi leyo mali leyo bathembise yona ungasababhadali, uyabadlwengula labo bantu labo. Nawe wena osebenza ekhampanini kodwa uyeba ngoba umphathi wakho ukubhadala imali encane, kodwa wena wavumelana naye ukuthi uyayemukela le mali le athi uzokubhadala yona, kodwa wena usuyeba la ekhampanini ngoba uthi wena uyazibhadala, uyamdlwengula umphathi wakho.
Uma ngabe wena uthembise onobudlelwane naye ukumenzela into ethize, wena awusayenzi leyo nto leyo, usiphulile isethembiso. Umuntu onobudlelwane naye noma uphathina wakho umdlwengulile. Uma ngabe uthembisa uma wakho ukumenzela okuthize, ukumnikeza imali ethize makuphela inyanga mawuhola, uma ngabe sekuphela leyo nyanga leyo wena uma wakho awusamniki leyo mali omthembise yona, umdlwengulile uma wakho. Noma ngabe uthembisa umfweni noma udadewenu okuthize, awusakwenzanga wena lokho, ususiphulile isethembiso, ubadlwengulile abafowenu nodadewenu. Uma ngabe wena ungumxabanisi, uyimenemene exabanisa abantu emndenini, uyahleba, uyimenemene, ukhuluma izinto ezimbi ngabanye abantu, uxabanisa omakhelwane, bonke labo bantu labo obaxabanisayo uyabadlwengula. Cabanga ukuthi ema-Afrika usuya-understanda-ke igama elithi ukudlwengula manje lisho ukuthini. Lisho ukwehlisa isithunzi somuntu ngendlela engekho right, ngendlela engavumelekanga, umehlise isithunzi loyo muntu loyo. Ngoba loyo muntu loyo njengoba wena umehlise lesi sithunzi sakhe, usumkhandele i-trauma. Uzohlukumezeka loyo muntu loyo, noma ngabe umdlwengule ngayiphi indlela, kodwa loyo muntu loyo impilo yakhe will never be the same again. Umdlwengulile-ke loyo muntu loyo. Lalela-ke ema-Afrika, ngingena-ke manje engxoxweni noma endabeni yokudlwengula ebuhlungu. Sengitshelile zonke inhlobo zokudlwengulwa. Ngingena-ke manje endabeni ebuhlungu emayelana nani nokudlwengulwa. Omunye umfowethu owayesebenza e-Lifeline Center uthola i-call ukuthi ngicela niphuthume endaweni ethize, kukhona udaba engifuna sibonisane ngalo. Nangempela-ke bayahamba-ke baya kulezo ndawo leyo yesigameko. Uma befika kuleyo ndawo leyo bathola ukuthi kunomntwana we-6 years okusolakala sengathi lowo mntwana loyo unukubeziwe ngokocansi. Bese umfowethu loyo efonela i-mobile clinic ukuthi kuze usister ne-mobile clinic, imoto le ehambayo, mobile clinic, iklinikhi le ehambayo edrivewayo, ayifonele leyo moto leyo iza no-sister. Usister afike athathe umntwana, amxilonge, amcheke, athole ngempela usister ukuthi umntwana ngempela udlwenguliwe. Amahlandla amaningi, hayi ukuthi udlwengulwe izolo kuphela, kodwa amahlandla amaningi kudala lo mntwana lo edlwengulwa. Akukonfirmeke lokhu sister, aqinisekise ukuthi ngempela lengane le idlwenguliwe. Lalela-ke ema-Afrika, umama walengane le okuwuye ofonele e-Lifeline Center, umetron esibhedlela esithize engeke ngisisho igama laso. Umetron uphethe amanesi, uphethe isibhedlela. Umama walengane enzeni esinukubeziwe, okukudala inukubezwa, ngoba usisi uyakuconfirma lokho ukuthi lengane le kudala inukubezwa ngokocansi. Ingane ena-6, ingane le iku-grade R noma iku-grade 1, kudala inukubezwa ngokocansi. Usho ukuthi makuthiwa le ngane kudala inukubezwa, kungenzeka mhlawumbe yaqala ukunukubezwa ina-4 noma ina-5. Sengiyabekisa nje mayethi usister kudala inukubezwa ngokocansi. Usister besenzani? Ebesefonela ama-social worker. Athi mangabe efika ama-social worker sekumele manje enze lento okuthiwa yini? I-counseling.
kululekwe lengane manje ngokwengqondo ibuzwe ukuthi kahle kahle lento yenziwe ubani kuyo, eyenza nini, eyenza kuphi. Nangempela ke ama-social worker ke ahlale phezu kwengane, ayi cross questioneke ingane, ayibuzeke ingane, ibisiyasho ingane ukuthi umuntu ongenza lento le etholakala kimi ubaba. Hey bobaba niyasiphoqa yazi, bomalume yazi niyasiphoqa. Abashana benu mabenibona bomalume banalento le yokuthi umuntu mangabe engihlukumeza ngizobalekela kumalume. Kodwa namhlanje isifuba sikamalume sesiphenduka sesinameva. Sesiphenduke saba nameva isifuba sikamalume. Isifuba sikababa sesiphenduke saba nameva. Bengithi manginenkinga ngazi ukuthi ngizotshela ubabami. Namhlanje ubabami ngiyamsaba. Bobaba, i-stepfather niyasihlaza singabantu besilisa. Niyasihlaza. Nani bomama nidlongula ingane ezincane nani. Angikhulumi ngobaba kuphela, kodwa lento engikhuluma ngayo ngobaba, kodwa siyakwazi ukuthi nani bomama nidlongula ingane ezincane. Njoba ngichazile nje ukuthi nithatha amatotoroze ezingane niwafake phakathi kwamabele enu. I-wrong lento leyo bomama bosisi, yekeleni. Siyakwazi konke lokho, hayi ukuthi asikwazi. Kodwa la ngikhuluma ngobaba. Ngithi bobaba awuyeke ukuba umuntu wesilisa, awuke ube ubaba ube umzali. Kunomehluko phakathi komuntu owubaba nomzali nomuntu owumuntu wesilisa. Bonke abantu abaphila emhlabeni babantu besilisa, kodwa akubona bonke abantu abaphila emhlabeni abawobaba abazali. So sicela ukuthi obaba babe abazali, babe obaba. Bangagcini nje ngokuba umuntu wesilisa kuphela. Ngoba umuntu odlwengulayo umuntu wesilisa loya, akuyena ubaba, akuyena umzali, akuyena umyeni, akuyena umalume loyo, akuyena umfowenu loyo. Isilwane esilengisayo umuntu owenza leyo nto leyo. Manje siyacela kubobaba, siyacela kubantu besilisa ukuthi ake babe abantu besilisa abaphelele. Ube umuntu wesilisa, ube ubaba, ube umzali. Ube umuntu wesilisa, ube ubaba, ube umalume. Ube umuntu wesilisa, ube ubaba, ube ubhuti. Ube umuntu wesilisa, ube ubhuti. Nake sicelayo kubantu besilisa, ube umuntu wesilisa, ube ubaba, ube umkhulu. Nayi into sicelayo kubantu besilisa. Uma ngabeke manje ama-social worker isishilo-ke lengane ukuthi ubaba uyongenza u1 no2 no3, ebese i-social worker lifonela amaphoyisa, bese betshela umama lo ukuthi akafonele ubaba lo kuuye oloke nukubezana nengane la endlini. Bese beyibuza ingane ukuthi ubaba uyenza nini kuwe lento le. Kutholakala ukuthi umatron usebenza ebusuku, ubaba usebenza emini, ubaba usomatekisi, ubaba usebenza emini, uyarenka, utaxi driver, ubaba uyarenka. So umama umetron mangabe hamba emsebenzini, ubaba uyashayisa emsebenzini, usala nengane la endlini, ayi stepfather kuyo, akayizali lengane. Kodwa wathi mayethandana nomama wathini, ngikuthanda nenkonyane yakho. Inkomo ithengwa nenkonyane yayo. Wathi ngikuthanda nenkonyane yakho. Shuthi lenkonyane le isiwumntanami. Manje baba usuyenzelani into ebuhlungu kangaka enganeni? Uyibulalelani ingane iphila? Ngoba phela umuntu once wamdlwengula usumbulela, umbulala ephila lowo muntu loyo. Malume uyenzelani into enje kumshana? Ngoba zonke lezingane abashana bakho.
Baba, uyenzelani into ebuhlungu kangaka enganeni? Ngoba zonke lezingane lezi ingane zakho. Ngizoloku ngigcizelele ukuthi sonke sibize isibongo esisodwa. Sonke singaba kwaMdluli, sonke siyadlula kulomhlaba. Manje ke awukuthi mawucabanga ukudlwengula bese uthi ngoba lengane yakwaMdluli nami ngokwaMdluli ngiyenzelani lento ngoba ingane yami. Ngiyenzelani lento ngoba umalume wayo. Ngiyenzelani lento ngoba udadewethu lo wakwaMdluli naye. Ngiyenzelani lento ngoba umama wami wakwaMdluli naye. Ngiyenzelani lento ngoba ugogo wami wakwaMdluli naye. Ngiyenzelani lento ngoba uanti wami naye wakwaMdluli. Sibiza isibongo esisodwa sonke. Ake sisebenzise bafowethu maAfrika amahle lesibongo sakwaMdluli. Ukuthi njalo nje mawuvuka ekseni uyibuka esibukweni uthi mina ngokwaMdluli, wonke umuntu engihlangana naye emgwaqeni owakwaMdluli. Lo makhelwane lo engicabanga ngiyomdlwengula ngiyala kanjani kuye ngoba owakwaMdluli wakithi. Icolleague yami le enginayo emsebenzini ngimdlwengula kanjani ngoba owakwaMdluli wakithi. Ngimdlwengula kanjani? Umuntu engiphila naye emphakathini ngoba wakwaMdluli naye wakithi ngumdlwengula kanjani? Ake sizibuze nje lokho bafowethu. Ngesakhe isizwe simnyama kube isizwe esiqotho, kube isizwe samaAfrika esiqotho esinesithunzi. Lalela ke amaphoyisa mangabe efika, usefikile naye ubaba ufonelwe naye wafika, nanga amaphoyisa ayafika. Lena inselelo kubo bonke abantu abawomama, hayi abantu besifazane. Ungizwe kahle. Khona abantu besifazane abaphilayo ngoba enebhiskiti enemomosi. Kodwa izenzo zakhe ziyabonisa ukuthi akayena umama, akayena umzali. Ngithi ke mina umuntu wesifazane shintsha ke manje ube umama, ube umzali. Uma ngabe sefika ke manje ubaba ebuzwa ukuthi ingane ithi uyalivuma icala noma uyaliphika. Uthi yebo icala ngiyalivuma, ngithi wena uhlala ungekho. Utshela umama uthi angithi wena uhlala ungekho, wena uyasebenza. Umuntu enginaye la endlini wesifazane yile ngane le. Ihlazo ufele unembeza lo baba. Uvuma phambi kwamaphoyisa. Athi amaphoyisa kulungile baba, ngoba icala ke wena usulivumile, you are under arrest, usuboshiwe. Unolungelo lokuthula ungabe usakhuluma, unelungelo lokuthi uzitholela ummeli uma ngabe ungenayo ummeli. Uhulumeni uzokutholela ummeli wamahala. Kubhavumule bani? Kubhavumule uMetron. Lo muntu lo waqala eyinesi, namhlanje uMetron uphethe amanesi, kubhavumule yena. Athi ubani othe ngiyambophisa. Echu. Akusebhlungu ngathi ngiyambona. Awumthathe nawe eMafrika uzenzele isithombe, umbuke lo Metron egqokile imendlela zakhona ezokuthi yena umaqhuze esibhedlela la sebenza khona. Athi ubani othe ngiyambophisa. Angishongo mina ukuthi ngiyambophisa lo muntu. Mina bengifuna nje ukwazi iqiniso njengoba linjalo. So njengoba sengiyalazi iqiniso, mina nguMetron nani niyangibona. Ingane ngizoyihambisa for i-counseling. Ngizoyisa kuma-psychologist. Esibhedlela la ngisebenza khona akhona ama-psychologist abazomeluleka ngokomqondo. Athula ama-social worker amamele. Abheke lo Metron lo okhuluma insangu, okhuluma insambatheka, okhuluma ingwijikhwebu, okhuluma into enga-understandeki, abazi nabo ukuthi bazothini. Uthi angimbophisi. Mina la endlini yimi engithenga yonke ifurniture la endlini, ngibhizi ngibhadala ama-installment la endlini. Lo baba lo enifuna ukumbophisa uyena osithengela ukudla la endlini. Uma ngabe nibophisa lo baba sizodlana. Angishongo ukuthi ngiyambophisa mina. Umama osefele unembeza, odayisa ngengane yakhe. Ngesinye isikhathi uzothola ukuthi lo mama ubazi uthi lo baba unukubeza ingane yakhe. Kodwa engafuni ukuveza ngoba inkulumo yakhe isho njalo. Usezenza umuntu ade engazi manje ngoba ingane mhlawumbe isigcina imtshelile ukuthi mama uyazi